izulu liyadumala, izulu liyadumala, izulu liyabanika, izulu liyabanika, ithuba lokudlala ngenkotha liyabanika. Ngimbone vala amehlo usibumbu engasafuni ukubona ukugqagqazela emva kokubhema khona. Ngoba naye ubengaboni yinhlwa ibanjwe ngekhanda manje usejala ngegeja kuzilile. Babe bangiphendula inyoni yabo mina bangifuthi isisila ngenhloso yokubona amahlaya alala insini. Njengamuphi uJojo owami isisila wabonakala. Bathi umuntu akazinqomi ulinde ukunconywa ekuthola izandla lokhu ithuba lokushayela izandla osishayela wasanini bashayela. Ngoba namhlanje sidlelana umona inkinga ngenkathi sisebancane sasha ukuba badala manje sesibadala sifisa ngathi singabuyela emuva sibe bancane ngoba ngenkathi sisebancane sasidlala ngokukhala hayi ngoba manje ukukhala sekwadala ngathi. Izulu liyaduma, izulu liyaduma la, izulu liyadumala, izulu liyabanika, izulu liyabanika, ithuba lokudlala ngenkotha liyabanika. Uqamu uyozuthukela esizibeni silinge impumelelo. Nensizwa yenza iphutha ngokungayitsheli ukuthi ayizuzanga ibuzi ngokuhlala zimbongi lekhona esinikwe lona akulona lokubakhuthuza elokubaphilisa. Thina sikhule anzima kungekho lula, kungekho kudla phambi kwethu, kungekho lutho, kungekho lula. Ngakhula ngahamba ngahlangana nengqinamba nganyela nalokuthi benginganabazali nalokho bekungelula. Inkinga yaqala mhlezane ithole likhula namafutha. Saqala saqhuma yisilo sesakazi sibakaza sayiza sabelwa sikayo. Inzimakazi izalilungakazi ukuthi kuyoba njani ulandelwa igazi. Indle emnyama ilele izwe liyabhubha. Inkomente ilahlekelwa yihlanga igcina lehlangeni layo. Izolo bezibanjwa isengamaphuphu namhlanje ifundela ukwenza umuntu omdala iyoni. Okusobala umzungulu usuqashiwe kaningi lapho usukhuleka ukopha womini ufakazi mina sengifuna ukumbona ngamehlo umvulisa kuya ngeqobe ngenxa yaleli sisebesele. Izulu liyadumala, izulu liyadumala, izulu lidumele, izulu lidumele, izulu liyabanika, izulu liyabanika, ithuba lokudlala ngenkotha liyabanika. Umfundisi wayichaza ukuthini? Mhleza lethu umzali wami simbeke endlini yakhe yokugcina. Kwasanga kusasa sebathi usengale kwethuna. Ngitshele ngapha, ubani wadlulisa umzali wami ethuneni lakhe njengoba esengale